Mafowethu hayi kantsaba thuleki bayethu kulomkhakha ikakhulukazi kaMaskandi makukuthi khona la sona khona sicela intethelo kuJehova sekufanele manje ukuthi onoma ngabe uyakholwa noma ukho kakhulu bathanda amaskandi wonkana ngilapha la kufinyelela khona isimana seshafuza igama lami lensizwa lelo igama lona ngalethoma bakunyezi nalo futhi ngicela siphumele sonke siye emdlalweni lo esoshana khona sizinsizwa khombisa ukuthi samakhawu kangakanani basithandana okuthiwa Sakabul Maskandi Festival. Festival leli kukhulu kakhulu. Cela ukuthi wonke umuntu ozile lapha eze ngokuzokuliqala noma nami ngizoliqala. Ukukhombisa ukuthi umsebenzi ukhona uyayenza le. Cela wonke umuntu aphumeke ngomnyuma athenga amathikithi abantu ukuze sifike lapha simjabulise kanjani. Engithanda ngokubonga bonke ukuthi abaqashi bethu abasiqashile bamthanda njalo esongeza thina ngendlela elibaluleke khona ngicela ukuthi siphumeni sonke uzothamba